Hello guys, wherever you are welcome to Sanele F channel. You are welcome to Sanele F channel. To all my subscribers, thank you so much. Enkosi bantwana basekhaya for subscribing to my channel, and to those who haven't subscribed yet, guys, I know that you will subscribe one day, so I want to say to you thank you in advance. Guys, today I've decided to talk about it's a Zulu culture. We call it umhlonyane. Umhlonyane ke uyini umhlonyane? Umhlonyane usiko elenzelwa intombazane ngesikhathi iqala ukuthomba, noma ngolimi lwamanje ngesikhathi iqala ungena kuma periods noma iya esikhathini or einsukwini zayo. Umhlonyane ke kuthiwa kuyigama lesihlahla esithize sasigxotshwa ebese sasisetshenziswa ukuthi sogeza intombazane le isuka ingene esikhathini. Sasigxotshwa bese iyaphuziswa sona ngesikhathi ke kusalungiselelwa umcimbi lesibuza ngokuthi umhlonyane. Into eyenzeka ke ngalelo langa lelo, intombazane ethombayo yayigonqiswa. Ukugonqiswa ukuhlaliswa wedwa noma ukuhlaliswa endlini ungaphumi. Bakulethela amanzi okugeza, bakulethela ukudla and everything, so wawungaphumi ngendlini ukuze uhlale endlini. Bakugunda ikhanda, mawenze umhlonyane wawugunda ikhanda liphucwe, ungabi nezinwele ngoba babethi ke na sikususa ebuntombazaneni sifaka emntombini, so izinwele lezi ekaduna zekhanda zisho ukuthi ezeyingane or ezomngane or ezomntombazane, then babeyisusa ke izinwele lezo ebese ke uyagunda kube nembungculuke. Then lezo nsuku lezo ukuleso sikhathi leso babemema amanye amantombazane aku age yakho azohlala nawe endlini, ebese benigcoba ibomvu, enhlale nigcoba ibomvu. You were not allowed ukuthi ukhulume nomuntu wesilisa, indoda nje ayingasondeli kuleyo ndlu leyo ke. Ilesikhathi lesabe kufundisa ngaso ngosiko lesiZulu, bekufundisa njengoba ke intombazane ke usuku lesisigaba lesi kusho ukuthi wena akusavumelekile ukuthi ube nemidlalo nyana ethize nabafana, ngoba ukuhlangana nabafana kusho ukuthi nizogcina senilala. Makwenzeka nilala wena, ngoba usubuya esikhathini noma usuye esikhathini, uzokhulelwa uzala ingane ngesikhathi esingakafanele. So babekufundisa lezo zinto ke lesikhathi lesinigonqile, babenifundisa lezo zinto ukuthi intombazane iphatha kanjani, bekufundisa ngokuhlanzeka. Lezo nsuku lezi let's say mhlawumbe uye esikhathini for 7 days then uzohlala endlini, bekufundisa ngalezo zinto ke lezo. Into eyenzeka ngosuku ke intombazane eyayiqeda ngayo indaba yokulukhunshi yokugonqa. Nanivuka ekseni ngike ngaya ke kwele cousin wami wayenzela umhlonyane naye, so savuka ekseni ngelanga lela iqede ngalo noma weqede the previous day, then the following day savuka ekseni sahamba saya emfuleni ngabo 4 sayogeza, like sigeza ukuthi ke akaseyona ke intombazane useyintombi ke. Sageza ibomvu labe ligcobile ebusweni, sageza sabuya. Masibuya lapho ke sabuya sahlala esihlahleni, sangangena ngaphakathi ekhaya. Base besiletheli ukudla, sadla nemvunulo ke saqoka ke isihlahla leso babesibeke lapho, bese besilethela ukudla bese siyaqoka ke imvunulo ke. Sasiqoka ke imvunulo encane, I will share my pictures with you. Sasiqoka imvunulo babebiza ngokuthi injweza, like incane nje, bese iba ke nobuhlalu, abanye babibiza ke imigaqo. Then sigqoke lezo zinto lezo ke bese ke sesiyangena ke lapho kulo mgonqo lo. Ababe basifundisa nangamaculo ukuthi lamaculo lawo aculwa mangabe kunomhlonyane. There was the other song eyayithi wathomba umatho wathomba dade wathomba umncane. Yeah, that was the kind of the song abayisifundisa wona ukuthi ke ngelanga lomcimbi sizocula wona. So bese siyangena ke singena egateini, ebese siyangena siyesibayeni siyosina, sisine ke ebese kuthi ke imndeni noma omakhelwane o ihlobo zentombazane leyo uyona yenzile umcimbi balethe izipho, abanye balethe ingubo zokulala, abanye bamchuma
imali ekhanda, yabona nje. It was a very beautiful culture, but yayikwenza ukuthi ubone ukuthi okay manje ke angiseyona intombazane encane because manje sengikhulile, njalo ngenyanga sekufanele ngihambe ngesikhathini, kufanele ekhaya bangithengele ama-pads. Yeah, wawuba nalokho ukuthi oh okay, like they will teach you everything. Kufanele uyazi uma ngabe usuka emntombazaneni usuye emntombini ngesiZulu. So guys, I'm coming back ngizonifundisa ke ngomemulo, ukuthi umemulo uyini, because abanye abantu umemulo bawudidanisa nomhlonyane, kanti umemulo awufani nomhlonyane, umemulo uhlukile. So guys, till we meet again, I love you so much. Mwah.